Uma uyohlangana nodokotela bese eyala izibalo ze-CC, uthola umbiko lapho ubona into ebizwa nge-OPSI. I-OPSI iwuhlobo lwesifinyezo lwesibalo samaseli amhlophe egazi. Amangamuzana egazi amhlophe ayizinhlelo zakho zokuzivikela zomzimba wakho. Uma unegciwane, amangamuzana egazi amhlophe, izinhlobo ezahlukene, hamba ulwe nalezo zifo. Ulimele, i-OPSI noma amangamuzana egazi amhlophe alwa nalokho kulimala. Ngakho amangamuzana amhlophe egazi awuphawu lokuvukala, okungase kube ngenxa yokungenwa yizifo noma ngenxa yokulimala. Uma isibalo sakho se-OPSI sitholakala siphezulu futhi unomkhuhlane, kungasho ngokuqondile ukuthi ubunokutheleleka okuthile. Isibonelo, uma unokutheleleka igciwane okuncane, isibalo se-OPSI singase sikhuphuke noma singenyuki. Kodwa uma unesifo esibi sebacteria, ake sithi ukutheleleka kwe-appendix okubi kakhulu, isibalo sakho se-OPSI ngokuvamile sizoba ohlangothini oluphezulu. Ngakho-ke ukubala kwe-OPSI kusho ukuthi unokutheleleka okuthile emzimbeni wakho. Akusho ukuthi ukutheleleka kuyini, kodwa singaba nokuqaqela okungenzeka ngezinga esilibonayo. Izinga eliphezulu likhombisa izinga lebacteria neliphansi likhombisa ukutheleleka ngegciwane okungenzeka. Kwesinye isikhathi izibalo ze-OPSI ziphezulu kakhulu zibonisa ukuthi kungenzeka kube nomdlavuza wegazi. I-OPSI engachazwanga ibala uhafu phezulu, 20,000, 30,000, 40,000 ingabonisa umdlavuza wegazi okungenzeka. Isibalo esivamile se-OPSI esiphakathi kwebanga lika 4,000 kuya ku-10,000 siyashintshashintsha. Futhi uma uhlola igazi le-OPSI ezinsukwini ezimbili noma ezintathu ezilandelanayo, ungase ubone umehluko ngisho we-1,000 kuya ku-1,500 ezinsukwini ezimbili. Uma ugijima ngokushesha wenza i-OPSI count, isibalo se-OPSI singakhuphuka. Ungakhathazeki uma izinsuku ezimbili izibalo zegazi lakho noma izibalo ze-OPSI zihluka zisesilinganisweni esivamile.